lana kuphathele udaba mayelana namabhank azovalwa. Udaba oluhlukile njengoba ke kuvela ukuthi ke amabhange amane awamabhange amakhulu la eNingizimu Afrika uStandard Bank, uFNB, uAbsa kanye noNedbank kubikwa ukuthi ke asiyalihoxisa uhlelo lokusebenza kwemshini yemali ama-ATM ezweni jikelele. Kuvela ukuthi ke ibhange kuyilona kuphela elisaqhubeka nokwandisa noma lengeze imshini yokufaka imali ama-ATM yokufaka phinde futhi kukhishwe imali ama-ATM uCapitec ibhange uCapitec nokubekwa ukuthi ke lengeze ama-ATM abalelo ku3787 la eNingizimu Afrika. Kuvela ukuthi ke yilona kuphela ibhange elisaqhubeka kwamabhange namakhulu lona kuphela elisengeza ama-ATM. So bheka ke la naye ke ongoti wezomnotho uqhamuka lapha esikhungweni semfundo ephezulu iUniversity of KwaZulu-Natal uDr Smith Somsomi. So bheka ukuthi ke ngabe kuchaza ukuthini lokho ngakwezokuphepha kwezezimali kanye ke nokuthi ke kuchaza ukuthini kumphakathi olindelekile ukuthi uqubuke njengamanje nokumphakathi ongayiphathi inhlobo imali ongawuphathi cash. Dr Smith Somsomi asikungele phezulu kwamukele ohlelweni ezangaphela sonto. Sanibona, ngiyabonga ukuthi ngimeme ukuthi sizohlaziya lolu daba. Yeah, Dr Msomi la amanye wamabhange amakhulu kunawo wonke lawa eNingizimu Afrika abalwayo la uStandard Bank, uFNB, uAbsa noNedbank kuthiwa ke ayahoxisa ama-ATM. Kusitshela ukuthini lokho? No, into esitshengisa yona ngisho ukuthi into ebivele ibonakala ukuthi ekugcineni sofika khona ngoba uma ubheka indlela ukubhenka njengamanje kwenzeka ngayo umhlaba wonke bonke banciphisa imishini le yokuthola imali and uma ubheka nane indlela kade be-investa ngayo kuyona ibhizinisi yabo benze kakhulu ukuthi benze ukubhenka ngakho lokhu ifoni noma ngobuchwepheshe lokubisikhathi samanje ukuthi kube lula for wonke umuntu okhona. So singasho ukuthi into ebilindelekile ifubuka ushintsho sebelenzile eminyakeni eyishumi edlule. Yeah, kuvela ukuthi uCapitec iwona kuphela ke osaqhubeka ngokwengeza ama-ATM baedecishe ama-ATM acishe afike ku4000 esikhathini nje esifushane. Ngabe kusitshela ukuthini lokho ngoCapitec mhlambe yini le abayibonayo amanye amabhanka angayiboni? Lokho into eyivezayo ukuthi kushuthi amakhasimende abasebenza nawo afani ngalokho into engizama ukuchaza ukuthi i-truth indlela ekuphilwa ngayo abantu uCapitec ofocus ekubona nabantu ofisa ukuthi baqhubeke baba abantu babo akufani nalabo abathathethwe ilamabhanga amakhulu. So uCapitec futhi ubheka abantu kakhulu mhlawumbe abanamabhizinisi amancane abantu abasebenza kuma informal sectors okuyibona abadinga kakhulu cash ekungenzeka ukuthi ikhathe eningi lapho ayikho lento yokuthi ukhokha uya transfer noma uyathepha kunama speed point. Lento ngiyitshengisa kuphela ukuthi ifocus yebusiness kubona both kuwona uCapitec nalamabhenki ayifani even nangezinye ubheka ezinye izinto indlela benze ngayo ayifani kunje kubantu ababatargetini. Yeah, kezokala naso ke nje lonke loludaba lusitshela ukuthini ke ngento ebizwa noma siqale ngokuchaza nje ukuthi yini i-cashless society. Siyayisibona kwezinye izindawo eziyitolo ezinye izindawo ezokudlela kuthiwe ke this is a cashless store nokuchaza ukuthi akukhokhwa ngocash nokuthi ke emagcikeni alelo business usuke ungekho ucash. Yini le cashless society nokuthi yini ehlose ukuyifeza? Okuningi kwisikhathi esiphila kusona manje sekuphusha indaba zokuphepha. Lo uma ubheka noma ngabe kuthiwa ezokuphepha zifakwa kangakanani mhlambe amabhank noma wona uhulumeni uyawafaka abantu abazogada imali kodwa uma ubheka still kuba khona abantu abaphinda bayozama ukuthi bayibambe imali. Now
leyo nto leya yenza ukuthi abantu bangabi willing ukuthi baparticipate emnothweni. So lento yokuthi kube yi-cashless society, into engibuka ukuthi amabhange azama ukuyenza ukuthi no, ungaqhubeka uphile impilo yakhe ingabi sengcupheni, uphinde ujabule, imali indlela itransfere ngendlela yokuthi awuphethe ucash. So into azama engibuka ukuthi bazama ukuyiphusha ukuthi njengamanje umnotho awuqhubeka uhambe and kodwa ubewazi ukuthi uphephile indlela ozobuphila ngayo noma mawukuthi uyahamba uyohwebelana nabantu. So kuyindlela yokunciphisa igaba la kwenzeka khona izinto ezihlangene nobugebengu ukuthi babanjwe abantu imali. Yeah, njengamanje kungakanani ukwamukeleka kwa lendlela yokuphila engawuphathi ucash? Ngiyazi nje nami ukuthi ke ucash akuyona into engizona kakhulu nayo. Isikhathi esiningi umuntu uthanda ukuthi asebenzise amakhadi noma ifoni ukuthi ke akhokhe. Ucash ngempela sigcina sekukhona la ngasasiboni khona isidingo sawo. Kungakanani ukuthabatheka kwalendlela yokuphila ekukhulukazi eNingizimu Afrika? No, uma indlela abayifaka ngayo angisho ukuthi ayibanga nje ushintsho oluvele lafika manje. So ifike kancane, so into mayingena kancane ayijwayele ukuthi abantu kube khona ukuthi bayiphushe bathi asiyifuni. So noma yona ingajwayelekile kodwa kusiyona into esinenkinga nayo ngoba nalabantu basakujabulela ukuthi uma uthenga ngewashi noma uthenga ngefoni uyathepha ngikwasha ngekhadi awusalifaka emshinini. So zonke lezi zinto lezo ziyafika and ziyizinto ezitshengisa ukuthi impilo zabo seyithuthukile and ngakulelo side ngingasho ukuthi amabhange enze kahle ukuthi atshengisa abantu ukuthi kusakhona indlela yokuthi baqhubeke basebenzise imali zabo kodwa ngendlela engashintshi i-experience noma engashintshi indlela abazi ngayo ukuthi imali kufanele isebenze kanjani. So ayikakabi khona into eyi-pushback ukuthi cha kodwa kuzoba yinkinga kulabantu asithi for mina nawe mawuthi siyahamba mhlawumbe noma isisedolobheni noma sisekhaya mangihamba nawe sifuna ukuthenga i-apple engenalo umuntu imshini lonto isazoba inkinga lapho kumnotho walezi ndawo ifana nalezo ngoba lezo indawo umnotho wakhona indlela okhula ngayo udinga wona ucash iyona ndlela abantu indlela yabo yokuphila ekusayiyona. Yeah, ngoba kunesikhalo futhi la sokuthi ke indlela imali esebenza ngayo mangabe isekhadini ayifani nendlela imali esebenza ngayo mangabe ke iucash. One ungakuvumela lokho ngoba siyasibona nokuthi u10 rand mangabe ucash usuku u10 rand mawusuka kumina uya kuwena lo 10 rand u10 rand kodwa mangabe usuka kumina uya kuwena uhamba ngetransaction yekhadi awusabi u10 rand awufiki kuwena u10 rand noma awusuki kumina u10 rand ngenxa yama charges. Mhlawumbe ungathini kulokho? No, ngesilungu bajwayele ukuthi i-convenience uyayikhokhela. Uma ukuthi ufuna kube impilo ibe lula, ulobo bulula lobo buza nentengo yakhona. So la ngizama ukuya khona ukuthi yonke into efikayo ezweni noma emhlabeni izoba i-development ithuthukisa impilo zabantu vele izofika at a cost ngoba abantu abasebenzile ngemumva kwayo bayicabanga and bazama nanokuthi baqhubeke bayi-maintain. So ivele kuzoba khona lokho okukhokha iyakhelwe bona nabantu abayifunayo and nabantu abayifunayo bazobe vele bezobe be-willing ukuthi ukhokhele lokho kuthuthuka kwezimpilo zabo. Ngoba ngisho ukuthi kwiside elilodwa uCapitec uzoqhubeka wenze kahle eindaweni ezinabantu abangekho abangadli izambane likaBhondo uzowenza kahle kakhulu ngoba uma unaka labo bantu uma behola bagijima bahambe bayothenga ngoba abanawo ama-assets and bazama ukuqhubeka bephila. Uma ukuthi i-strategy sakho Capitec kusawukuthi aqhubeke aseve labo bantu uzoqhubeka wenze kangcono ngaphezulu kwala amabhenki indlela ekade enza ngayo ngoba abantu abaningi abakhona abasebenzayo abasebenzi imisebenzi ephezulu kakhulu. So iyona into engingayisho leyo ngabo bebodwa nanokuthi ke umnotho wethu eindawo zasemakhaya la sidinga khona ucash uzothi ukuthinteka kancane. Yeah, olunye idaba la njengoba uthinta ukuthi ke uyayikhokhela iconvenience ngasikhuluma ngama charges asuke ekhona kwa transactions.
engeke ngikuzwe ukuthi akuvumelekile ukuthi mangabe umuntu eyokhipha imali noma umuntu mangabe ethenga ngekhadi siyasibona kulezi zitolo kakhulukazi ezisemalokishini ukuthi mangabe uthenga ngekhadi mhlawumbe kuthiwa isinkwa so10 rand noma sithi mangabe uthenga ngocash kuzothiwa isinkwa so10 rand kodwa mangabe kuukuthi uthenga ngekhadi mhlawumbe isinkwa kuthiwe so12 rand noma so15 rand mangabe ukhokha ngekhadi ngeke ngizwe kuthiwa leyo nto ayivumelekile ungaqinisekisa lokho ya yes kuba iqiniso khona ngoba okay asizi kanje ngokwendlela ibhizinisi elifanele ngayo ibank lisuke likinikezile ukuthi mangakanani ama charges ekufanele uwakhokhe for vele liyakucharge ngokuthi uyaswipe yeah now le kusuke sekuyimali additional into ke ekufanele sizibuze yona ukuthi umuntu odayisayo ubuka ngokuthi uprovide iservice endaweni engakho ningi lento le mhlawumbe sekuyi premium price yakhe yini iyona ndlela mhlawumbe singakaze siyibuke ngayo ngoba awucabanga mangathiwa siyahamba nawo mhlawumbe igarage la petrol li 100 kilometers away from elakho from lawa amanye akhona uma kufutha amathai lapho angeke kuze kufane nala eThekwini lakho nekumahala khona ungaba ne price yakho i-charge ngenxa yokuthi iscarce iprovision yaleyo nto leyo if uzoyibuka kanjalo uyibuke ngokuthi abantu bawosomabhizinisi indlela abacabanga ngayo bacabanga ukuthi bayazithuthukise isho ukuthini leyo nto leyo kuleyo perspective leyo yeah kezwakala ngabe ke mhlawumbe ukuvalwa kwamanye wama ATM amabhange amakhulu kanje kuzoba namthelela muni ke kwezokuphepha kwezezimali siyazi ukuthi ke nakuba ziningi indlela zokuthi abantu bayithole bebambeka inkunzi ezimalini kodwa siyazi ukuthi ke enye futhi elinye izinga elikhona eliphezulu lokubanjwa kwabantu kwenkunzi noma ukugebengeka kwabo ingesikhathi beme lapha kweATM bezama ukukhipha imali yes singasho nje mntaka ukuthi ubugebengu lobo obunodlame buzoncipha kodwa ubugebengu obusebuzoba khona yilobo obungelabo udlame lobo ukuthi abantu sebezokwezama ukuthi benze ubugebengu obuchwepheshe nabo ukuthi bazame ukuthi basebenzise ubuchwepheshe lobo esikhathi samanje ukuthi benza bafraude abantu kuphela ukuthi kuzoshifta kuleyo ndawo kuzoshifta ngoba indlela impilo esesiphila ngayo and ukuthi ke esimele sibheke ukuthi yini amabhenki akwenzayo ukuthi avimbe leyo nto le ngoba iyeza if sithi awusekho cash omningi kodwa basakhona abantu adebenza ubugebengu sonke siyazi ukuthi bayakwenza imali usho ukuthi sebezomuva benze ubuchwepheshe bamanje into engizama ukuya kuyona ukuthi ubugebengu obunodlame buzoncipha kodwa ubugebengu ngeke buze kuncipha ukubamba abantu ngoba bazosebenzisa bona ubuchwepheshe lobo esikhathi samanje Dr Msomi asibonga kakhulu ngesikhathi nangolwazi osiphalwa nekuseni yebo siyabonga kakhulu uyena ke lowo uDr Simiso Msomi uqhamuka ke lapha esikhungweni semfundo ephezulu iUniversity of KwaZulu-Natal kanti ke ungudi wezomnotho njengoba ke sidingida naye udaba lokuthi ke amabhange amane wamakhulu kunawo wonke la eNingizimu Afrika uStandard Bank uFNB uAbsa kanye noNedbank cabanga noma ke sekubekwe ukuthi ke bazovala ukusebenza kwemishini yemali ama ATM uphinde kuvele nokuthi ke uCapitec ilona bhange elisaqhubeka nokuthi ke landise noma lengeze ama ATM njengoba kubalwa ukuthi ke lengeze amabhange abalelwa ku 3787